Seqophe kumlando Igida-Ngoma La Khuzani Lithenge Imoto ngubengelele bongamukele bukele emakhaya kwesimanzonzo lapho kuthulela khona indawo zaMaskand ehlaba hlosile nefike ngesikhathi bukele emakhaya ke isikhathi masikanje avele ngihlala ukuzo kwindaba zaMaskand ukudose indawo zokuthi seqophe kumlando uMaskand emva kokuthi Igida-Ngoma La Khuzani Lithenge imoto iCorolla etsha kuzokhumula ngempela ukuthi leli Igida-Ngoma elibizwa ngokuthi uThibela Wakaphindangene aphinde futhi abe yisenior member Igida-Ngoma Khuzani akusayona ke imoto yokuqala le ithenga njengoba kuzokhumula ukuthi ngonyaka ophelile lithenge imoto eyiAvance kuzokhumula ukuthi kwathi kuse kanjalo futhi labe selivula ibusiness elisuspect noma ibusiness lapho khona lidayisa amaphathi emoto kakhulukazi amathaya abantu abaningi ngempela ke sebemshayela ihlombe yena umfowapungose ngokuthi ekwazi phinde ethole futhi ihashi elisha nokuthi futhi uinvestile njengoba futhi ekhona nakuma business akagcini kuphela ngokuthi ngempela eyoqisha umqatsha lapha kuKhuzani kodwa yakwazi ukuthi aphinde abhalansise futhi amabhizinisi akhe aseceleni. Lezi ndaba aziqinisekiswe uyena umfowabo uKhuzani aphinde futhi naye ekhasini lakhe la Facebook yena uThibela ushilo ngempela ukuthi usephinde wathola ihashi elisha ubese bonga ngempela akabantu ngokuthi bemsupport mbole emakhaya ke ngaphandle omosha isikhathi nathi ke futhi nevideo lapho khona umfowabo kwangizwe mfamchunu uwelile ngempela ebongela bona uKhuzani nabo othibela ngelempumelelo abayitholayo bephinde beyikhombisa ngisho kuyinyanga ngempela ezitshekile kanje kusaqala unyaka mbukele emakhaya ke akehlangane futhi ngokuzayo sengiphathele indawo zaMaskand ehlaba hlosile siyabonga. Wenza uThibela shintsha imoto nje uThibela Igida-Ngoma likhona nawo katade ngasho uThibela likhona nawo wonke umuntu ayisiyambonga uThibela hani nenhlahla uyakha ngapha uThibela Lithenge Imoto niyaplata ngapha nakho sekubukwa nina manje South Africa akwahlini nini awu ngase nifuna ukuphumelela udunje empilweni akwahleni kuzanele nciphiseni noma ngabe uyabona ukuthi unemali awuyibeke phela ebank awu ngathi kuJanuary nisiphisa abhlungu akwahleni nini nezinto zenzeka nje nina kuJanuary thina siphintshekile awubeki imali yakho uyibeke uzobuya usebenze phela kuze nawuphumule bakithi usichitha kita sibuka nawe nje nomndeni wakho